Esikhathini esedlule, kwakungekho zimvula nezibandayo eRussia. Icherchi ye Transfiguration, yenkosi, esifundeni sasekaluga. Icherchi yakhiwe ukuze ifanele isimo sezulu esishisayo ngaphandle kokubanda. Ngesikhathi sokwakhiwa kwale nsizwa, ukushisa kufakiwe. Azikho izitofu, azikho izifudumezi, azikho izinsika. Akukho ndawo nhlobo, futhi akukho zimpawu zabo. Kodwa eRussia, kubanda kakhulu ngaphandle kokushisa. Izindawo zomphakathi kumele zishiswe. Ngakho-ke, isitofu senziwe kamuva. Safakwa lapha, eduze kokungena, ukuze kudalwe mpomo we-thermal wombobo. Baphonsa imijikelezo odongeni ukuze bafake isitofu. Kubonakala ukuthi amaphuloki ahlanzekile. Lokhu akuwona umkhiqizo wokwakha. Kuningi ukilimo osele odongeni. Iplasta ayikwazi ukuba ngaphakathi kwesitofu esisebenzayo. Izoshisa. Kwadalwa umsele wokukhipha umoya emoyeni odongeni. Isiteshi esiphukile sivalwe ngaphakathi ukuze kudaleke ipayipi. Masithathe umbono obucloser emlilweni. Kucacile ukuthi amabuloki ngaphakathi kwefluwe aphukile futhi anemikhondo. Omunye umuntu uphumeze amabuloki odongeni ukuze akhe ichimney. Imota phakathi kwezithini zodonga lwekholwa mhlophe. Nansi ikhanya. Amabulokwe odongeni olwakhiwe kamuva lwechimney athunywe ngempahla ehlukile. Unombala omnyama. Le ndawo enkane yechimney yakhiwe kamuva. Kungani umakhi waseRussia engazange enze isitofu sokushisa ngesikhathi eyakha isonto? Ulibele yini ngesikhathi ezibandayo zaseRussia? Ake shibeke kwenye into yale ndlu. Iziphango zendawo yesikhumbuzo. Iziphango zenziwe ngensimbi. Insimbi ayigcini ukushisa kahle. Isakhiwo silahlekelwa kakhulu ukushisa ngemitsibisholo yensimbi. Lapha sibona izimpawu zokufakwa komnyango wesibili owengeziwe. Ngemuva kokwakhiwa kwetempeli, odongeni bangaphakathi baphathwa ngophahla futhi baphindwa. Kodwa-ke, kwase kufakwa inhlanganisela yokwakha phezu kokuphahla, nasepende ukuze kulungiswe ikhona yeframe yomnyango. Kwathi-ke, kwaphindwa ngophethiloli umphunga. Ake shibeke kulokhu ngasohlangothini oluhlukile. Kuyafana lapha. Iphaneli yeplasta, iphaneli yokupenda, futhi phezulu. Umkomo wokwakha ufakwa ukuze ulinganise ikona. Ukuze ufake isikhala esengeziwe sedo. Futhi bese kuphathwa ngophawu olushanza phezulu. Beka umbala wemortar yokwakha. Odongeni lwekholwa. Phakathi kwezitini. Umkomo omhlophe. Iminyango yengeziwe ifakwe ngombala ophuzi ntshonalanga. Kubukeka njengombala wesikhazululo esisetshenziselwa ukuvulela umgudu wefluwe owawushaselwe kamuva. Kungenzeka, ifluwe nezinye izitsaba zenziwe ngesikhathi esifanayo. Ngemuva kokuthi itempeli likwaliswe futhi lafakwa imibala ngaphakathi. Lokhu kusho kulungile ngokuphelele ukusetshenziswa. Ulaka lwangaphandle lwesakhiwo sebandla alunamavikela esisekelweni ngokumelene nekhwa laseRussia. Umoya opholile uphume emhlabeni nge-capillaries ngaphakathi kwezitini. Ebusika, amanzi abanda futhi aphule ezitini. Izingcezo ezinkulu ziwile ezikhona. Lokhu kwenzeka ngenekhwa laseRussia. Ingxenye ephezulu yendlu yonke iyawela. Kufana lapha. Amabuloki aphukile futhi wela odongeni. Ngakho-ke, umjikelezo waseRussia uyawuchitha izakhiwo ezinganawo ukuvikelwa kwentwasahlobo emhlabeni. Futhi kuleli kembu, ukuvikelwa akukhona. Ngoba le ndlu yokukhulekela iklanyelwe izimo zokushisa ngaphandle kokubanda. Isibonakaliso sithi isonto sakhiwe ngo-1791. Ekupheleni kwekhulu le-18. Uma usuku luyitiniso, khona-ke eminyakeni eyikhulu emibili edlule eRussia, bekungekho zimvula nezifudumezi. Lokho kuyinto engafunwa ukukhuluma ngakho umlando rasmi. Kuwena
Uzofunda okuningi ngempela ngempilo yangaphambili yabantu. Abacwaningi bezenhlalo bafehla qiniso kithi. Bekufanele ngizitholele. Ngathola izinto ongazicabangi.